uphakama ngisuka kuyona into wena ohamba mhlawumbe uyeyipheka uyibilise noma wena uhamba uyosha ebhodweni awuyosha ebhodweni lapha unikezwa nje into enayo ezobe iphefemula kuwe uyibhekile niphefemulani uyitshela lokho uyitshela khona awukwazi ukuthi masofika ngapha uthi uyayijikisa mkhulu ayijiki nje lokho sifuna ukusho impela oba awuthathanga lapha into efihliwe uthatha into uyiphethe uyibona ijika kanjani ibuye lemvu Sanibonani babukeli nabathandi bayitsogo TV uProfessor Siyam Mkhulwane emvuselayo ngethi mhla ka 17 May 2023 siyoba silapha elephalale ukuregister R1000 kuphela sine 50% special off ngithi mina kuwe unoma ufuna siphi isithwalo yoba usithola nge 50% off ngithi ngamanye amagama okungenzeka ebantwini kuyenzeka kuProfessor Siyam Mkhulweni ngasibonane khona usaregister address nayi lapha uyayibona ngoba nginawe lapho sihleli khona sinikana amandla impilo itshintshe amen. Sisasela ejozini kwamhlawo yalengana kahle ibile we are wrapping up the shoot nodokotela if niyamthanda udokotela if niyamfuna udokotela balani lapho ukuthi makabuye udokotela niyamfuna futhi ukuthi naye azi ukuthi no unabantu abafuna ukuthi abuye ku channel doctor nginenye inkinga la. It seems like wonke umuntu ongifonelayo mina ukhuluma ngento eyi1 Kabelo mina ngifuna imali esheshayo mina hayi yini engayithola ukuthi lethe imali ngifuna manje mina ngifuna kanjani angifuna igroup lapho ngizomela imali for 6 months or 2 months or 3 weeks ingaba ikhona something ikhona inyanga uyaziyo enganika ilona into esheshayo bonke abantu bafuna imali esheshayo doctor. So ngifuna ukwazi ukuthi la ingaba uyabakhethara labantu laba abafuna imali esheshayo nakhona if ikhona into ongabanika ukuthi at least imali is a fast na ekhaya or ayikho awuyenzi imali esheshayo wena uphusha ngegroup nje zomcebo uphusha ngeindani or ikhona into ungabanika inhlanga angazi whatever onayo ekhaya ingaba ikhona imali esheshayo engaphuma la ekhaya ngithola kudokotela. Ya mkhulu mohle umbuzo wakho imibuzo ehlezi iqakile vele ezweni abantu ebaningi bahlezi bakhuluma ngayo mawufika lapha kaMagejageja inajela lokuphenduka lapha yani mkhulu mawufika ushinto enjalo azinqatshiwe into enjalo lapha masuzwa afika nje wahlala phansi nathi wasitshela ukuthi wena ufuna into enjalo uyenzela into enjalo laphani mase kumele sikwenzela into enjalo sinamadoda omnajera laphani afika kuleso sigaba sokuthi wena uthi ufuna imali ezoba ispecial kuyisheshe kodwa ke kufuna wazi ukuthi kufuneka isibindi phela ke awunovele nje ufuna imali especial uthola ukuthi ayinawe nala isibindini uyashodela oba kuyokwenzeka masifika lapha sifesi kuvalela kubomnajela abahlala nawe bese bakukhomba ukuthi nayi into esingakunika yona engakwenzela imali ngokusheshsha ngespeed esikhulu leso sidingayo yikho ke sithi kufuna ube nesibindi oba thina soba singekho lapha kufuna wazi nje mkhulu ukuthi thina soba singekho vele uzoba unganathi into esiyenza futhi siyavala endlini siphume phandle oba lapha sifuna uphume sokuzwile gonke okuzela manje ke mawuziwafika wafika ayifuna wathi hayi ngifuna into esheshayo masikufaka lapha kubomnajela bona bazoluza udaba lwakho mawube nenhlanhla mabaluza udaba lakho bese bathi hayi thina singakunikeza into emali esheshayo njengamanje awubuke endaweni ethile kukhona into ozoyibona lapho ke masingakunika yona iyona ongakwazi ukuthola le mali yakho wena oyidingayo uthi ufuna ibe special.
Mara dokotela mangisho ngithi ungathi from the start ibona lakathi yathusa lento le. Uzongivalela namadoda. Akukho esingakwenza mkhulu mangabe umama noma ubaba. Kunezinto okumele uthi mangabe uyifuna. Usuke ekhaya lakho uvela uyitshelile kulento engiyifuna ngiyayifuna. Uma sikhuluma nje ngokuthi manje wena kumele uthole imali esheshayo la eyispecial vele thina angeke sambe siyogawula ihlahla lezi sithi siyakuhlanganisela ukuthi wena njengamanje nje thola imali eyispecial. Kunento okumele ukuthi wena uyithole ezoba ispecial nayo kuwe ngithi nawe ufuna into eyispecial nayo izoba ispecial kuwe ukuze ube nalento oyidingayo. Lamadoda ovalelwa nawo no wona kungawasabo bawasabisi phela obakutshela nje ukuthi kuyenzakala nawasabisi ke wona kodwa nje maso ufikile vele uyifuna le mali kufuna wazi ukuthi ongakuthola la ozogoduka nako kufuna isibindi ke khona oba kuyashesha kuyispecial akuyona into esizohlala phansi sithi hayi sisagawula ihlahla ezithile siyakha lapha siyasungula asisunguli uzonikezwa into vele ekhona ehlezi ikhona ilinde ebayidingayo. Manje mkhulu lento le ebazongikhomba kuyo yona inani ngaphakathi or awidaluli lento le. Yabona mkhulu mase esikhuluma njengoba sikhuluma la phakathi kwabantu angeke sikwazi ukuyidalula oba mase idalula kungenzeke sesifundisa nomunye mhlawumbe kade ahlele eceleni ukuthi hey kathi mawuke wazama ukuthi ungabe sonento enjanjani kodwa nje esikugarantayo isuke ungayi mawuyongena laphani bomagejageja mina tshela ukuthi ungenela ukuthi wena awunobuye ekhaya lakho uzobuya ekhaya lakho ubuya nakho lokho phela kufuneka isibindi uqine ngithi vele usuka wena lento oyifunayo ukufuna wazi ukuthi kunento edinga isibindi kunento elula nje ozofika nje ngive ngithatha isipomponi laphani ngibukhelele kukhona into nami engeke ngikwazi ukuyikho bangifuna lento yakhe yokwenzeka. So mangihamba nayo especially kunabanye abantu so ngikhuluma ngabo ngamagama bathi kulezinto esheshayo sifana nokuthenga imoto second hand. Angithi imoto second hand mawuyithenga uthengile uyithengile uyahamba awuzobuya la uthi hey ngathi le iyokuzoza or hey ngathi uthengile ingaba nala ekhaya lento mangithatha ngiphuma ngegate thathile. Wabuza umbuzo omkhulu esiwuthandayo abantu ebakhange bahluphe thola ukuthi umuntu ufuna into enkulu inguzanguze engaka kodwa manje uyohamba la endleleni uthola ukuthi sebafika bona bobabili abasakwazi ukuthi yena imanager ngendlela. Ubona nje abantu abaningi uthola ukuthi baye bathi bahambe bafuna izinto athi umuntu hey mina kungilungelanga uhluleka ukumanager once vele wahlula ukuyimanager lento angeke vele ukwazi ukuphumelela manje ubuza umbuzo omuhle. Masikhuluma ngokuthi lapha njengamanje ngiyahlupheka manje yazi ngifuna imali nje engingayithola ngokusheshsha mhlambe ngifuna ukuthi ngingayodlala icasino ngithola imali mhlambe hayi ebanyethe hey mina ngiyakwazi ukuthi ngilandele imoto yemali manje ngifuna nje indlela ukuthi ngikwazi ukuyibamba le moto kube lula ngingaboshwa. Okay mawufika lapha abomnajela into ebazokunika yona lapha uphakama ngisuka akuyona into wena ohamba mhlawumbe uyeyipheka uyibilise noma wena uhamba uyosha ebhodweni awuyosha ebhodweni lapha unikezwa nje into enayo ezoba iphefemula kuwe uyibhekile niphefemulani uyitshela lokho uyitshela khona awukwazi ukuthi masofika ngapha uthi uyayijikisa mkhulu ayijiki nje lokho sifuna ukusho impela oba awuthathanga lapha into efihliwe uthatha into uyiphethe uyibona ijika kanjani ibuyele emuva. Angithi imfakela imali kodwa seyangixaka manje imali ngiyayibona yangena manje yangixaka lento le ayikwazi ukukuxaka lento omkhulu wena mozoyenza straight exactly thina njengoba sikutshelile oba wena ngithi masofika uyidinga lento uyithatha thina sizokutshela straight uyindoda ekhanga ikhohlwe soza sithi thatha iphepha nepeni lento uyibhale kwi-diary hlezi ikhona ukuze ungayikhohlwa lento basibalekelana mkhulu sibalekela khona lokho ukuthi uzofika ngapha
uthi manje sekufanele ibuye izobuya kanjani phela la obiregistiwe ukuthi yakhishwa manje kulabe baselela nje yona ayisabalo ikhishiwe yona ihambile yosebenza mase uyibuyisa soyithini manje la ispace sosithatha phe sokuyibeka le asekho ispace sayo hambile Emkhulu I know. Alright, mina personally ngithandi lento yemali esheshayo nani. But ngifanele ngibuze ngoba ngiyawathola ama calls. Nimzwile ke mkhulu uthi unayo into esheshayo uzohlala namadoda and then uzophuma. And then the way I share ukuthi ngeke uthi manje imali keeping iyangena mali lento eyanqala. Uthathile uyithathile lento le. Fanele ulandele imigomo. If ungalandela imigomo yena akasekho lapho. Mkhulu wami. Hey. Yeah, ubungozi ekhaya ayikwazi kuba nobungozi mkhulu ubungozi kulento bungadalwa uwe nje ukuthi uthola ukuthi imigoma usayilandeli kahle nalo kufana nje nalo nakho lokho ukuthi uthi izinto ayisakuhambeli kahle ubungozi lapha febukhandwe uwe ngokuthi mhlambe lemthetho onikezwe yona uthola ukuthi awusayenzi wena kahle uyadinga lo muntu ngithi uthathe lento iphefemule uyadina umuntu obaphefemula umuntu naye uyacabanga uyezwa ngithi so manje ke thina waze wayithatha nje waphuma naye ukwazi ukuthi vele imgomo ukufuna uyenze oba lo muntu umthathu uyaphefemula uyabhaquza so ukhombisa ukuthi uyaphila Nimzule ngomkhulu if ufuna imali esheshayo wena ufuna ukuhlala nesigubhu for 1 week 2 weeks 3 weeks if ufuna ukuthatha into mawuphuma ngegate uye casino ushaye uwina wenzeni khona imali esheshayo khona into azokunika yona mina I don't know much fonela yena abantu bafonela mina bafuna iclarity angiyazi mina na clarity fonela u071 660 8380 fonela umkhulu wami ngiyabonga ngokungihosta kule tour yami yase emhlaba uyalengana angazi ukuthi is there something ofuna kuyisho lapha before sihamba hayi mkhulu siyabonga kakhulu mkhulu sibonge nakubalaleli labe basilalelayo Magejageja ke ukhona yena lo enikhuluma naye njengamanje inajela najela elikhulu elaphuma phansi kwamanzi labuya leza la ejozini lithe malibuya liza la ejozini lizosiza abantu ke akukho elikwenzayo okubi lona lathi malibuyiswa la ilibuyiswa khona phansi kwamanzi kwathiwa lizosiza abantu uma wena kuukuthi ufuna usizo hlala phe kwaleyo namba uzoluthola lolusizo wena oludingayo oba vele uzele lokho akathakathi ke ningaze nithuke manizwa khuluma ngathi hayi uyathakatha uyabulala akabulali yena uphilisa labantu okudala bahlupheka mawufike kuye nje uzofika usinde umuntu nje ofana nababantu qha ukuthi inajele laphuma kude laphuma phansi kwamanzi phela nalo mase ufika kulo nawe ukhanga ubona ukuthi hayi ngathi manje lo muntu usangangenza ukuthi anganeze lutho balaleli siyabonga kakhulu okay siyabonga ke mkhulu wami